Mina ke uma nje kungathiwa ayike uyaboshwa namhlanje usenzo Mchunu nobhululu bakhe. Hayi umhlonishwa usenzo Mchunu nobhululu bakhe bonke laba sothola nje ini enizoyizuza nizozuzani lapho. Ngikusholani lokho ngikushisa ukuthi asadinga ukuthemba. Yazi ifana nani lento ifana nokuthi ithi MK party kurojwa amavoti wayo. Ibe yakhelwe ukuthi ifuna ukulungisa isystem ekubonakala ukuthi le system isebenzisa izinkantolo ukuthi sicindezele. Uma sekubonakala ukuthi le system futhi seyiphinde yasintshontshela amavoti bese baphinda bathi bosika ijustice enkantolo futhi bona. Yezo lonto ayihlukene nanti sinenkinga kwisystem and sifuna yona futhi isystem isixazulule inkinga zethu kube kuyiyona inkinga yethu. Ayike into esizoyizuza thina nje eCountry ukuthi kuthiwe kuboshiwe ke labo bantu abathinteka ebugebengwini asisuzi lutho ngalokho. Into esidinga njengamanje ukuthi izwe libe sezandleni zabayo. Ngiyeke ngokuthi ulinde bani ozothini. Akukhonto eprogressive ozoyithola kupresident wenu. Akukhonto eprogressive ozoyithola kunanombani enithi nemlindi takhuluma. Into kade kumele yenze ukuthi general bamasosha abamaphoyisa nawo wonke abathintekayo bahambe bothatha ilizwe libe sezandleni ezinye siliqale phansi noma ingayiphi indlela. But ke ngoba nilindile futhi nina kulungile ke futhi nilinde amathonsi abanzi nisalinde futhi iyona isystem le ukuthi kuyibiyona ezokhuluma nani ngeevidence nithi kune evidence eqani ievidence yani nginitshene nje ukuthi ievidence ikubona isezandleni zabo apha ama dockets la ama dockets kade khuluma ngawo ubamkwanazi akubani sidila nesithe esikhulu asidili nomhlonishwa la usenzo Mchunu asidili no Brown Motlali sidila nesithe esikhulu kakhulu. So ungasi underestimate ukuthi hayi ngisho labantu banawo wonke ama resources maningi kakhulu amathuba ukuthi next week nina nibe nethi umkhwanazi uyena isigebengu. Maningi kakhulu because inarrative iqhutshwa ibona abaphethe ithi ibona abazosho noma yini ngamaphephandaba nama TV la enwalindile manje ukuthi kube khona into azoyi musana ukufuna izitha zenu kube izona ezixazula inkinga zenu. Nizosebenzela emumva ama South Africans yekani ubugwala kumnandi njengamanje ngoba ubaba uGeneral Mkhwanazi ungase noma thina singase sidini lakhe njengesawu umkhuzi wamaphoyisa akubu yena owakhuzayo thina silimise ngqi izwe lize libe sezandleni zabo. Ayisekho enye evidence esidingayo. Ayisekho enye evidence esidingayo njengamanje. Asikwazi ukuvuma ukuthi sigavinwe ama mafia noma izigebengu. Niyaphinda ke futhi nithi nilindeni nabona bazosicha. Hayi mina noma ngingahamba la. Khathele